Sibingeleleke la sathemba ukuthi ke nonke niyaphila indawo ngeindawo enikuzo. Kune into engizoyicacisa ke la futhi enento yokwenza nemithetho nendlela yokuphila, kakhulukazi umyalezo lo obheke noma ocacisa ngesimo noma ngesikhathi esikusona. Kakhulukazi ke la indaba ithinta kakhulu abantu abadumile okwama celebrity. Ziningi ke izinto ezikhulumekayo ngabo njengoba umhlaba unyakaza nje, kunama march ziningi izinto ezenzakalayo, kepha asibaboni bona. So ngisocacisa ke ukuthi kwenziwa yini ukuthi bangabonakali noma bangaparticipate ekutheni silwele ubulungiswa ezweni lethu. Siyazi ke sonke ukuthi kunemithetho ngemithetho esiphila ngaphansi kwayo umhlaba nje as a whole. Kunemithetho esibekelwe ukuthi masiphile ngaphansi kwayo. Kanjalo nasemakhampanini, kanjalo nasemakhaya kuba nemithetho ke esibekelwa yona njengoba sizwe ke sikaNkulunkulu. uNkulunkulu wathi singabangoni. Ungoni-ke kusuke kunento yokwenza noma kusuke kunemithetho esuke ikhona esuke kungamele ukuthi siyiphule, ngoba mawukuthi ayikho leyo mthetho ngabe asibona abangoni, ngaba ayikho imithetho ebakhona ekumele masiyilandele ezosenza ukuthi siqoqeke siphinde futhi sambe ngendlela efanelekile okuyiyona yona. So ugovernment-ke u-operate ngaphansi kombuso omnyama, umbuso wamadimoni, kingdom of darkness. Njengoba ke ugovernment umbrella yesizwe, lokho kusho ukuthi maningi ama-departments asebenza noma a-operate ngaphansi kwalama dimoni lawa ugovernment asebenzisana kunye nawo ukuze kucindezeleke isizwe. Sekuyisikhathi esideke siphila ngaphansi kwawo lo moya lo, umoya ongcolile, njengoba sibona isizwe noma izwe lethu lihlangahlangene kanje, kusuka abantu bangaphandle beza nemimoya, ngoba lokho kuvunyelwa ugovernment. Ngoba konke okungena ezweni lethu kunento yokwenza ukuthi ugovernment uyakuvumela ukuthi kungene la ezweni lethu, angabheki ukuthi laba bangenayo bangena ngayiphi indlela. So ke njengoba ugovernment kuyena owengamele isizwe, kanjalo nemimoya, ngoba njengoba ngithe usebenza noma operate ngaphansi kombuso wamadimoni. Amadimoni ke anamandla lawo, ayakwazi ukucindezela labo abasuke bengaqinanga ngokomoya. So ama-celebrity ke nawo kunama-branch ngama-branch, noma kunama-cult, noma kunama-organization, noma kunezinhlangano ezisuke zikhona, noma iy'nhlangano ey'khona ezisupplya abantu noma ama-department ngama-departments ukuze ikhiphe lawo mandla ayo ngendlela okuyiyona yona. Ngaso sonke isikhathi i-operate smoothly, isebenzisa abantu, ngoba namadimoni awumoya asebenza ngabantu. Ukuze a-operate kahle kumele angene thina bese siyasebenzisa. Kanjalo njengomoya ohlanzekile, umoya kaNkulunkulu usebenzisa thina futhi. Umoya wabantu abadala abahamba emhlabeni benze kahle, bavuka kuthina futhi basebenzise thina ukulwisana nama-system asuke nento yokwenza nokushona kwabantu, nezinto eziningi nje engihambisani nemithetho yomhlaba uNkulunkulu asibekela yona. Ngaphambi kwale mithetho le ekhona esemakhaya noma ekhona esemhlabeni esuke sesibeka thina ngokubheka nangenqubo esiqhuba ngayo ngenyama, hayi ngomoya. So ama-celebrity ke njengoba engakwazi ukukhuluma nje, kuningi iy'nhlangano ezijoyinela ukuthi akwazi ukuthi aphumelele. Amanye ke ajoyina lezi iy'nhlangano lezi engazi, amanye ayajoyiniswa ebusuku elele, uthi lokuthi they have no idea ukuthi njengoba umuntu esekuleli izinga kulona ngokwempilo, kanti kunenhlangano noma kunekhathi ayijoyinile yena unknowingly engazi. Mase ejoyinile
kuyilapho ke asezobekelwa khona ke imigomo noma asezobekelwa khona imithetho ngendlela akumele ahambe ngayo nangendlela ekumele ekhulume ngayo, ngoba le mimoya le nabaphathi balemimoya le noma abaphathi balamakhathi lawo ibona abasuke sebecontrol. Abanye bayibona imithetho ababekelwe yona ngamaphupho ebusuku ukuthi nakho ngamele ukwenze, nakho okumele ukwenze. Abanye kuba nama meetings ekuhlanganwa kuwona, batshelwe imigomo ke noma batshelwe imithetho sisekelo yalezo inhlangano abasuke sebesebenza ngaphansi kwazo. Mningi ke imithetho ezoba khona, so kakhulukazi ke imithetho ke ekhona noma ebinder ama celebrity kakhulu ukuthi bangakhulumi kabi ngalezi inhlangano lezi, balwisane nazo. Izinto seyiphambana lapho esekuthenike manje isikhathi sikusona isikhathi somoya ohlanzekile, umoya okuyiwona obuyile ozoshanela bonke ubutha konke ukungcola, ngoba uNkulunkulu bonile ukuthi izingane ayekade eyibusise ngezipho ezihlukahlukene. uNkulunkulu mekubusisa ngesiphiwo suke kubusisele ukuthi uzokwenza isizwe sakhe sibe ngcono, isizwe sakhe sibe sihle, isizwe sakhe sibe nokujabula, ngabe khona ukucindezeleka. Ugcine usungakwazi ukuexpressa wena ngoba kunemigomo okumele uyilandele, noma kunabantu osubalalela wena abangakuphanga lezo iziphiwo, abangakwembesanga lezo iziphiwo ufike emhlabeni. Kepha le mimoya isiyiguqulile lezo iziphiwo lezo yase isebenzisa zona ngendlela engafanelekile. Shuthi wena usu recruiter abantu ukuthi bajoyine lo mbuso wamademoni. Mawucula awusacula ukuthi ushumayele noma upreache ukuphila nokukhanya nemfundiso ezikahle kubantu, usudukisa abantu izinto zenzayo, izinto ezinento yokwenza nokungayihloniphi, nomzimba wakho awusawuhloniphi, usenza noma kanjani ukuze uhehe umhlaba noma uhepe izingane ezikhulayo noma abantu ukuthi balandele leli demon leli okuyilona ebelibusa isikhathi saloke esesiphelile. Ibhlungu mayifika lana ke lento ekutheni njengoba osisi nobhuti bethu ke kuyibona abaku Limelight, okwenza lokho ukuthi kube lula ukuthi abantu basi-influence njengoba kubantu esibabona njengabantu abahlezi bevela kuthina ngaso sonke isikhathi. Kubalula ke lokho ukuthi sibalandele ezintweni abasuke bezenza nezinto abasuke bezisho. Lokho ke okwenza ukuthi kube lula ukuthi lama demon abasuke besebenzisana kunye nawo athola amandla over thina ngoba arecharge ngabantu amademon. Angithi wena ngaso sonke isikhathi leli demon malisondela azokwenza ngathi awugugi, uhlezi ngaso sonke isikhathi uyibona umuhle, uhlezi ngaso sonke isikhathi uyibona ngathi lokho sokunakho kuncane, you always want more empilweni. Lokho okwenza ukuthi ugcine sekuhamba isikhathi ungaboni, ubone late ukuthi hayi ukuthini senginabo 60 senginabo 70, angishadile, mhlambe bufisa kuba nezingane more than one, mhlambe ufisa kuba nomndeni, into njengalezo, awunangane noma unengane eyodwa. Lokho kuyabuya mawuwedwa ebusuku ukhaliswa ukuthi akusimpile ebengifisa ukuthi ngiyiphile le, kodwa futhi mase uphathi kwabantu yonke into eright ngoba ngithi lo moya usubuyile ngoba urecharge ngabantu, uphinde ukhohle futhi, kodwa futhi mase uwedwa iphinde ibuye lento le. So ke imessage yami sekutheni ke ngiyazi ukuthi imithetho noma ungahambisani nemithetho osuke ubekelwe yona, lapho kusuke kuzoba nama bad repercussions noma consequences asuke ezokwenzeka if you go against le mithetho le osuke ubekelwe yona. Uyafa, it's either bayakubulala noma uyaphupha, indawo yakhe ingaphinde ibonakale. So ke angithi indlela ke lezo kusabisa abantu, they are oppressed not to go against imithetho abasuke bebekelwe yona. So ngizoqinisekisa ke lokho ukuthi lo moya okhona manje umoya kaNkulunkulu, uNkulunkulu owasidala sonke wasibeka la emhlabeni ukuthi iziphiwo asiphe zona siyisebenzise ngendlela okuyiyona yona efanelekile. So uzosikhipha sonke noma uzobakhipha bonke labo kade becindezelekile sonke lesi sikhathi ekutheni bangabe besasaba, baphume kulawo ma-organization, baphume kulawo ma-cult lawo, bakhulume ngezinto engaphakathi kubo, ngoba abanye bayafisa ukukhuluma ngalezi zinto lezi kepha bayasaba ngoba basaba
ukufa, abanye basaba ukuthi yonke into asebeyisebenzile izophela. Kanti-ke akukho okuzophela makuwukuthi ukhetha ukuhamba ngalomoya lo ohlanzekile, ukhetha ukulwela ubulungisa ezweni. uNkulunkulu uzokuvikela ngokwenza kanjalo, ngoba umoya kuyiwona ozophumelela nokuyiwona ozowina kulempi ekhona yakamoya nenyama. Yilo moya ohlanzekile manje iwona osuzothatha over ekutheni umhlaba uphile. So it either uyangena ngala noma awungeni ngala. Imiyalezo-ke lezo esiyidlulisayo ukuthi nalabo abasacindezelekile, abasabayo ukukhuluma, isikhathi lesi sokuthi umthembe uNkulunkulu wakho lo wakupha lesi siphiwo okusona. So bengithi angibaqinisekise futhi ngiphinde ngibaqinise ukuthi uNkulunkulu unathi sonke. Asenze sure ukuthi iyiphiwo uNkulunkulu asiphe zona siyamthemba, siyisebenzise ngendlela okuyiyona yona, ukuze abantwana bethu abakhulayo nathi uqobo sithi noma sidlule emhlabeni, sidlule sishiye ukuthula emhlabeni, sidlule sishiye ubunye emhlabeni, sidlule sishiye umhlaba unokuthula. Iyiphiwo ngeyiphiwo, iyinhlanhla ey'nganeni, impumelelo ey'nganeni zingendlela ey'fike ngayo, ngoba ukuhluleka kwethu kuyowehlela ey'nganeni. So ngithi-ke abantu kakhulukazi abadumile abakubone lokho, basuke lokho, uNkulunkulu uzobavikela, akekho umuntu ozofa. Kodwa makudlula isikhathi bengakwenzi lokho, baningi abazohlupheka, baningi abazonyamalala singababoni. So bengithi ngidluliseke lokho, ngithembe ukuthi-ke kuzofinyelela lapho ekumele makufinyelele khona. Ngizoma lapho kwamanje. Inkosi inibusise.